Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi na kuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo kwezemidlalo. Njengamanje kuvela ke indaba ezithi umqeqeshi weqembu lesizwe uHugo Broos kuthiwa ke uyibeka phansi intambo ekulolongeni iqembu lesizwe iBafana Bafana njengoba i-contract yakhe i-expire ngomhla ka-31 July kuLosihlanu osukwini ke lwakusasa. Kanti ke abantu okulindeleke ukuthi ke mhlambe ke bengathatha intambo singabala ke yena ke laphana ke uPitso Mosimane kanjalo ke noBenny McCarthy njengamanje ke yena uqeqesha ke iqembu lesizwe elalapha eKenya. Impela ke indaba eqinisekisiwe uHugo Broos impela ke uyashenxa ekuqeqesheni ke iBafana Bafana osukwini ke lwakusasa njengoba ke kuzo expire i-contract yakhe. Yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ahlangabezana kwivideo elandelayo, nisale kahle.